Sesiphinde sabuya futhi ngobhalansi yakhe silabhiya lo isithatha so baby date inhlelo beyizama kwezwa kwabo kamabhova uhlelo sigijima namaciko podcast. Salokhane sinyuke njalo izinkulumo emva kamaphosta lokhane ebonakala abadoda Dr. Nkosazana Dlamini Zuma lapha ebeka khona oyetholakala khona emsakazweni nakuma TV echaza ngokulethwa kwentuthuko kumkhandlu wangakithi emakhuzeni uDr. Nkosazana Dlamini Zuma. Kulokhu-ke uphinde waposta futhi wathi asiphinde futhi silalele Harry Gwala FM kusasa sizwe ukuthi umkhandlu iDr. Nkosazana Dlamini Zuma isiphatheleni. Bakhomentile abantu-ke ngokuhlukahlukana kwabo noma ngeke nginilandele wonke amaposti ngizonilandela nje ambalwa. Nizwele ngokwenu sigijima namaciko sizimele futhi asithathe ihlangothi. Ngibese-ke intomulela inkulumo yamageba laphana icomment yakhe lapha ethi khona Majobe hayi mama wenzani ngempela manje intuthuko yakho siyayibona yakwa SABC uthini ngathi singabahlali base-NDZ ngoba nento oyikhulumayo emsakazweni asiyazi singabahlali base-NDZ umasipala wethu ukhokha malini ngalama interview owenzayo kuyimanje sinamanzi ka-Ward 6 and Ward 8 kodwa umeya uyehla uyenyuka ngemali yethu. Ngicela sihlangane ku-comment section sizwe ukuthi lithini uvo lwakho siphinde futhi uhambe uyozilandelela wena le nkulumo uzoyithola epha ekhasini kwi-Dr. Nkosazana Dlamini Zuma epagini lakhona ikhona njengoba nje sigijima namaciko sizimele futhi asithathe ihlangothi. Ngibonge.